Siyabingelela kwi-South Africa yonkana nina bandlu kaDingane benosenza ngakhona. Silapha endaweni yaseNgolela lapho sikhona sizoba lapha khona namhlanje. Umfula lo waseMkhomazi Uqhomaze mncane. ngako Richmond. Ngako sengicosha omunye umuthi la zonke. Lo isobiza ngani ngechaphozi. Uchaphozi. Njengabe nechaphozi. Magaya ukuxoxe ngalowo muthi lo ukuthi Nanti ma-South Africa iguleni. Muthi onzima kakhulu lona guleni. Siyawuphatha-ke mengabe ukade walala phansi ubhaca. Bagulenini lo. Sokuvusa ngawo. abanye bathi unguleni, abanye bathi uguleni. Uguleni Magaye wawusetshenziswa ngisho kuqala. Uma ungabuza izalukazi akanye amakhehla. Yep. Babazi kahle ukuthi umuntu uma seyigula isikhathi eside engasindi, engaziyo ukuthi unani omunye, kakuthathwa lo muthi agezwe ngawo, akanye asikwe emfuleni afike agezwe ngawo lo muthi emfuleni ohambayo, noma siwe ekupheleni komuzi afike agezwe ngawo kuthiwa ukufa namhlanje siyakukhipha kuwona. So ngifuna ukuthi namhlanje-ke sigcine kulo muthi lo umsebenzi wawo ukuthi wenza umsebenzi omningi Uwodwa. uye khona omunye odadewabo omncane, so lo iwona straight lo baguleni. So lo muthi njengoba uguleni nje, ngisho noma kuthiwa unesifo naso emzimbeni, uyakwazi ukuthi ugcobe uphuze kuze kuzoya straight esifweni makuwukuthi khona isifo onaso emzimbeni, ngabe i-BP, ushukela, izifo lezi zocansi, noma ngabe siphi isifo esikhona emzimbeni kuwe. Into ekwembethe lo muthi engayinhle uyayixosha kuwe. Kusho ukuthi lo muthi Magaye singawufaka embizeni yokuchatha. Umuntu uma kuthiwa uyagula, lo muthi wayechatha ngawo kudala, uthathe uchathe ngawo. Inkomo uma kuthiwa yayigula akanye imfuyo, yayithatha wona lo muthi ushawe nje ugcotshwe kanje bese iphuziswe wona kuze izo-circulate egazini lomuntu. Kahle kahle lo muthi ungena emthini wokugeza, emthini wokugquma, ungena kwintelezi, ungena emthini wokuvusa imizwa kumuntu osefelwe imizwa. Amakhehla ayewusebenzisa ekucheleni, entelezini yokuchela, uyangena emthini wokuxoshana isilwane nanemoya ekuningi Kwenza okuningi kakhulu lo muthi. Kusho ukuthi lo muthi ungaphuza zonke, uchathe, ugeze ngawo, ugqume ngawo, uhambe ogeza ngawo emfuleni uyolahla uma kuthiwa khona lonto ekwembethe, akanye wembethwe idlozi elibi, akanye wambathisa umuntu ongasekho. Njengakuthiwa omunye umuntu ayi nginenkinga yesilwane kade ngisilahla isilwane, kanti wembethwe umuntu ongasekho. Uyakwazi uthatha lo muntu ugeze ngawo, uyakwazi ngisho ukogeza phezu kwamathuna, angithi wembathisa umuntu ongasekho. So lo muthi ungawuthatha uyogeza ngawo phezu kwamathuna engasiwona hlampe asekhaya, uyolahla lowo muntu okwembethe, uyolahla leso sifo esikwembethe. Lo muthi ungawuphuza uma kuthiwa khona isifo esikhona kuwe emzimbeni, uphuze, uyasiqeda nya into ekuyisifo, noma ngabe inhloboni yesifo, unguleni akanye uguleni. Zonke khona ongakubuza, ngisho ingane encane lo muthi lo iyawuphuza, uyakwazi ukwenza even isihlambezo lo muthi. Uma ukuthi ukhulelwe noma suwutetile, uwenze isihlambezo ukuze uzoklina laphaya esinyeni sakho kanye kwisibeletho, ungagcine sowuphathwa isibeletho kanye isilumo, mhlampe bowutete ngomthungo ufuna ukupholisani umthungo. So uthatha lo muthi lo suwuhlanganisa nobani nomavumbulo, uklini, ungabi nenkinga yomthungo, uthole ukuthi usuyazwela noma awusakwazi ukutholeka ingane yesibili. Kuningi nje singakuchaza ngalo muthi. Zondi ngicabanga ukuthi mhlawumbe siyibambe lawo namhlanje. Hayi nje ngifuna kulabo abawuphuzayo Kulabo abaphuzayo bangawenzi bestrong. yes ngoba ustrong, kodwa nje lo muthi nje lo
ungawusebenzisa ey'ntweni ey'ningi. Ingane yakho ufuna ukuyigquma ngayo ayizwa, inento ebelethiswe yona uyigeze ngayo. Kuningi nje esingakuchaza ngalo muthi. Konke nje okuyisifo kumuntu uchele ngawo egcekeni, ayikho into ongayenzi lo muthi. Umuthi lo wenza yonke into kumuntu, kushuthi ukuphuza, ukugqoka, ukuphalaza, ukuchatha, yonke into. All in one. Le Asibambeni.